owengukapteni weMamelodi Sundowns uHlompho Kekana useqoka umdlalo oyedwa weKaizer Chiefs afuna ukumbona kuBafana Bafana. Lo mdlalo osethatha umhlala phansi uncoma uSamkelo Zwane wamakhosi emidlalweni weCufaCup ngesonto ntambama. iChiefs iguquse iMarumo Gallants ngo-4-3 sekukhahlelwa amaphenathi benqoba isicoco ngemuva kokuthi umdlalo uphele zibambene ngo-0-0 ngemuva kwemizuzu engu-90. uKekana obengukapteni weSundowns ingxenye yeshumi leminyaka futhi uSamkelo Zwane weKaizer Chiefs umhlaba umxhwele. Ekhuluma ku-SABC Sport uchaze izimfanelo zalo mdlalo wamakhosi oneminyaka ngu-22 ubudala. Ngithanda uSamkelo Zwane usemncane ukuthi abe ngumdlali abangathembela kuye ekubeni sebholeni kakhulu kusho uKekana. Lona ngumdlali engikholwa ukuthi kule season kufanele abe seqintile eBafana Bafana ngenxa yezinga nalo. Uyakwazi ukudlala amaphasi amade namaphasi amafishane, uyakwazi ukudlala ezindaweni ezimaphakathi. Lona ngumdlali engikholwa ukuthi uphelele futhi udinga ukuqondiswa ngendlela efanele futhi banomqeqeshi omuhle kuNazradin Nabi. Kanti uma ngibheka indlela izinto ezihamba ngayo kusukela emidlalweni yokuqala kuya emidlalweni weSundowns, ngikholwa ukuthi leli yiqembu elizoqhudelana futhi lizodala izinkinga kwamanye amaqembu kusho uKekana. iKaizer Chiefs izobhekana neSuperSport United emidlalweni weCarling Knockout kule mpelasonto. Ngemuva kwalokho bazobhekana neqembu elifanayo ngemuva kwesonto kubhethwe iPremiership.